Is that it? wayengeka prophet uDavid uma udlala ipiano. Ipiano namadimoni akwazi ukuhlala xa udlala ipiano, kodwa awuthiwa udlala isintente. Isintente siyanyakazisa, samenza akwazi ukuprofetha umdumiso uDavid. Wathi ugcoba ikhanda lami ngamafutha kamoya. Isintente ke lesesihlanu kwavuka umoya kaNkulunkulu wathi hayi, come on, waqala waprofetha uDavid. Kuba esintenteni umoya uyaprofetheka uma isintente. Come on, isintente sehlisa uthixo, simubeke emhlabeni. Phila